uba tata andinokwazi umxolela umntu owandishiya ndinje tata, angeke ndikwazi. Wakushiya ungenamehlo? Ewe tata, wandikhupha amehlo wam. Uyingqinisa kwethu lentombazane ke igama layo nguzandiswa Ntshamba oneminyaka 17, uye lo owadlwengula nguvelisane mngani maqede ke wamkhipha amehlo ngomese wenganza. Lesigameko senzeka ke eMount Olive lapho ke umfana adlwengula khona intombazane athi seyiqedile wathi ke ngeke ayibulale wakhipha kummese wayikhipha amehlo ke womabili. Ugwetshiwe noma ke ugwetshiwe ke izolo ke iminyaka engo-56 kanti intombazane ithe mangabe ke ibuye esontweni ithi noma ke engagwetshwa kodwa nje ayisoze ke yamxolela ngesihluku athe ke wasenza ke empilweni yayo njengoba ke ayikhipha amehlo ngoba izama ke ukucisha ubufakazi wey'ngane zakwethu. Indaba ke lezi ethinta abantu abaningi ey'nkundleni zokuxhumana kade bephawula ngazo ke ziqala ukusabalala izolo. Ngifisa ukuthi ngizwe uvo lokho nombono wakho ukuthi wena ucabanga ngalolu daba. Nangomunye uthi-ke kodwa uNkulunkulu wayekephi, evumela kanjani intando kasathane yenzeke singaze-ke sikhishwa amehlo ingane yayoneni kodwa-ke mdlwenguli. Nangomunye uthi silokhu esibabaze njalo izinto ezenzeka kule New South Africa noma-ke sesingabuyela emuva manje kuyabhadethi iyasehlula-ke inkululeko. Wey'ngane zakwethu hlala ngapha kwi-comment section. Mina sengifisa ukuthi ngizwe umbono wakho. Ungakhohlwa ukucindezela usubscribe uzokwazi ukuthola zonke izinto esiyiphostayo ngiyona-ke le channel selokhu iqalile-ke usuku.